Kahle bhuti omdala cela ukuchaza kahle yini inkinga le ekwenza ukuthi igijimise odokotela igijimise inyanga igijimise ngisho ibandla ukuthi uchazele ibandla nebandla lithe yondoda asazi wenzalani kahle kwenzakalani bhuti omdala. Ngizochaza mfowethu. Ngonyaka ophelile ngathola umsebenzi. Ngahamba ngaya eThekwini. Shuthe mangifika eThekwini ngidibane nentombazane yayisuka eMalawa le ntombazane. Hawu umuntu wangaphandle. Kwenzakalani qhawe mhlambe usachaza ngixolise nje ngokuthi ngingene emlonyeni kwenzakalani ngalo sisi waseMalawi nihlangana ndlelani wena naye? Kushuthe lo sisi lona sasijola naye. Babukeli nginibingelele under ishow silungisa iCountry. Lo enimbonayo kuseyona lo ndoda uTrailer unogwaja uphula izinja nezinjakazi ziyasaba umjabo zamjaha ziyaphuka. Inqola elayisha zonke izinkinga zabantu kuphi na eningizimu Afrika. Bafowethu namhlanje ngunogwaja siyishow silungisa iCountry. Sambile sala endaweni yasemahlabathini lapha khona umfowethu asibhalelile wathi nogwaja nethimba lakhe ishow silungisa iCountry. Ngiyakubona la mfowethu enkundleni zokuxhumana usulekelele abantu abaningi. Ngicela ukuthi mfowethu usondele ngapha emahlabathini uzongilekelela mfowethu ngoba nginenkinga kahle kodwa ke yangananazi kakhulu yena umfowethu ozochaza esho ukuthi kahle yini le asibhalele yona. Bhuti omdala ngicela ukuthi ngithathelele ithuba ngikubingelele ubingelele nababukeli emakhaya. Ngizobingelela ababukeli bonke emakhaya ngithule nami igama lami. Bhuti omdala siyabona la ukuthi usibhalelile kahle ngicela ukuthi insizwa isho ukuthi ubani igama nababukeli bazokhona ukuthi hayi kahle namhlanje sikhuluma nobani. Igama ukhuluma noXolani wakwaDlamini emahlabathini. Ngiyakuzwa sibalikhulu mfowethu usuyichazile ukuthi umfokadlamini kahle bhuti omdala yini le ekudlayo kangaka kwenzakalani ngoba ngiyabona uma ngitracker la kuma email neoffice lithi ayinogwaja asiphuthumeni lenkabi lena ilokhu isixine njalo ngama calls ithi asondele. Bhuti omdala cela ukuthi uchazele mina nababukele ekhawuthi kahle kwenzakalani yini le ekudlayo. Cha bafowethu ngize ngibhalele kwishow ingoba bese kukade ngichaza insizweni zesigodi ngisho ukuthi nginenkinga. Inkinga yami enginayo bese ithathe isikhathi eside ngingatholi usizo. Ngizama kodokotela ngizama enyangeni lutho usiza ngikutholi ngoba sengize ngagcine ngabhalela kwishow. Hawo ngiyakuzwa bhuti omdala ukuthi noma inkinga yakho uyichaze ebandleni ibandla liyakuchitha nodokotela awukhona ukuthola usizo. Kahle bhuti omdala cela ukuchaza kahle yini inkinga le ekwenza ukuthi igijimise odokotela igijimise inyanga igijimise ngisho ibandla ukuthi uchazele ibandla nebandla lithe yondoda asazi wenzalani kahle kwenzakalani bhuti omdala. Ngizochaza mfowethu. Ngonyaka ophelile ngathola umsebenzi. Ngahamba ngaya eThekwini. Shuthe mangifika eThekwini ngidibane nentombazane yayisuka eMalawa le ntombazane. Hawu umuntu wangaphandle. Kwenzakalani qhawe mhlambe usachaza ngixolise nje ngokuthi ngingene emlonyeni kwenzakalani ngalo sisi waseMalawi nihlangana ndlelani wena naye? Kushuthe lo sisi lona sasijola naye. Ekujoleni kwethu akangitshela ukuthi kunomuntu amshiya emakhaya. Hayi akufihle kimi lokho kushuthe masilala naye kube khona into ekwenzeka kimi engingayizwa kahle kuyena. Ekhambeni kwesikhathi ngizwe ngathi manje sengivale kumchamo. Kube ngathi uyabona nje ngivaleka inzalo nezingane ngisayithula uyabona. Hayi ngizama ukuthi ngeke ngithola omunye eceleni. Uma ngithola omunye eceleni ngingayizwa lento engizwa kulona mangilele naye. Ngibona ukuthi kahle kwenzakalani ngalosisi. Yini inkinga yakhe? Manje bhuti ngixolise nje ukuthi mfowethu ngingene emlonyeni. Uma uthi uma mfowethu naye mhlambe ekamereni uma uthi khona into eyenzakalayo kahle yini le owawuyizwa noma owayizwa qhawele sizwe ngoba ngicela ukuthi nababukele ekhaya kumele becacisele ukuthi kahle kwenzakalani qhawele sizwe.
Ngizochaza mfowethu indlela okwakwenzeka ngayo. Sasithi uma siqeda ukwenza inkonzo yasekamerweni. Kokunye ekseni mangiye emsebenzini ngizwa ngathi uyabona umchamo ubhlungu mangichama uyabona. Ngizame ukuya lapha kodokotela ngifike ngijove nginikezwe amaphilisi. Manje odokotela bona mhlambe uma becheck ukuthi kahle lenkinga yini abakutsheli bathi yini kahle kahle. Odokotela babengichecka bengijova benginikeza amaphilisi uyabona ingatholakali lento le ukuthi mhlambe ngabe kuyisifo esikanjani. Hayi ngiyakuzwa Xolesizwe khona amagama oke wawasho wathi lo muntu wayekufihlela ukuthi wayenesoka alishiye emakhaya wena uthola kanjani ukuthi kahle unesoka alishiye kuphi emakhaya le eMalawi. Ukuze ngithole ukuthi lo muntu unesoka elinye walishiya emakhaya kwathi ngelinye ilanga ehamba emsebenzini yena wahamba neyami ifoni washiya eyakhe. Mangisemsebenzini kushuthi la fona letsoka lakhe leli ngayi-answer ifoni wathi ufuna umnikazi wefoni ngathi mina hawu owubani umnikazi wefoni wathi umama wengane zakhe. Hawu makabuya lona ntambama ngimbuza ngalomuntu hayi kuthatha isikhathi ukuthi evume kimi ukuthi washiya umuntu emuva. Hayi kushuthi ngimthembisa ukuthi siyahlukana manje. Bese egcine evuma ukuthi ya unomuntu owamshiya emuva. Ngiyakuzwa Xolesizwe ngixolise nje ukuthi ngingene eMadevini manje lo muntu wangale eMalawi ubuza uthandane isikhathi esingakanani uzuthola ukuthi kahle unesoka. Bekusewunyaka owodwa ngoba ngihambe eThekwini mina January. Sahlukana December naye ehambe emakhaya nami ngibuya ngize emakhaya. Mase ngifike emakhaya lento ivele ingiqinisele kakhulu. Ngizame kodwa ukuthi ngithola usizo enyangeni kufane ngishintsha inyanga ngihamba abathandazi lutho lento ifana. Ngibone phela ukuthi hey nakho kufa kungicindezela ngoba kuze kwaba khona omunye umuntu ozowathi hayi awukubhalele kwishow ubone ukuthi angeke ukwazi ukuthi uthole usizo khona. Hayi ngiyakuzwa Xolesizwe nami ngibonile impela indlela okade usixina ngayo la kwiMakhosi ngiyakhumbula nje ukhala uthi webhuti kubi ngicela ukuthi mfowethu usondele. Ngiyakuzwa Xolesizwe kuthi kahle inkinga yakho enkulu la yini ukuthi ilo muntu wangale ngaphandle kahle kwenzakalani kuye nawe. You understand Xolesizwe noma umbuzo wami u-understand kahle. Hayi ngiyawuzwa impela. Uthi kahle yini le owagcine wena isiyenzeka ngoba uthi kwablockeka ini la ubuzwa ngathi kubhlungu mawuchama. Manje kahle ngifuna ukuthola ukuthi kahle emva kalokho kwagcina sekwenzakaleni phakathi kwakho naye. Into ebisigcine isiyenzeka phakathi kwami naye sibe sesehlukana esihlukaneni kwethu wabe segcine esekhuluma iqiniso kimi ukuthi hayi ubevele nobaba wengane zakhe yena ngapha. Ngathi mina hayi okay awuzama ukuqhubeka naye. Hayi sihlukane kanjalo ke mina naye. Xolesizwe ngiyakuzwa la ukuthi umama lo waseMalawi nagcina nenze njani senihlukana naye. Mhlazane nihlukana Xolesizwe ikuphi mhlambe okwenzakala ngoba lokugula kade usho ukuthi kade ubambekile ukugula kwaqhubeka kwakuphatha noma kwenzakalani Xolesizwe. Ukugula lapha kwaqhubeka lokungibambile impela. Ngazama nami ukuyobuka la enyangeni. Ngiyohlola. Inyanga engaya kuyo yafika ngihlolela yangitshela ukuthi hayi lo muntu ekade ngithandana naye bevele engekho right. Manje ngiyaxolisa ukungena eMadevini Xolesizwe. Umethi wayengekho right ulisho mhlambe ngandlelani kahle wayichaza ukuthini? Wayesho ukuthi mhlambe lo muntu wayecushiwe. Ucupheka kwakhona kuyothatha isikhathi ukuthi ngisizakale ngoba vele wayecushwe ngomuthi wangaphandle. And uyabona ukuthi uma kuthiwa into yangaphandle neyala eSouth Africa vele ngeke kufane. Ngeke kufane ngoba nzima kakhulu washo impela kodwa khona wazama ukuthi enginike okuncane ukuthi
ngizama ukuthi ngisize hayi kwafana. Hayi ngiyakuzwa Qhawe Lesizwe. Manje engifisa ukukuthola ukuthi njengamanje Qhawe Lesizwe ngoba sikhuluma ukuthi ukhona yini umuntu onayo ngathi mhlawumbe ubambisene naye kwezothando. Ukhona umunye engibambisane naye kodwa nje nakhona ngapha ngasekamerweni ngithi ngiyazama ngibona ukuthi hayi khona kuyazameka kodwa akwenze kulutho ke ngizame nami ngendlela engizama ngayo kodwa ngibona ukuthi hayi khona kunzima. Hayi inkinga embukeli uyayizwela nawe lapha ekhaya sisakhuluma naye umfoka Dlamini phansi emahlabathini ukuthi kahlahle unenkinga inkinga yakhe enkulu yini wayithandana nomuntu wakuphi waseMalawi kanti lo muntu ushi indoda emakhaya ucushiwe. Hey inkinga le babukeli. Hayi ngiyakuzwa kwebhuti omdala. Manje mfowethu ikuphi ofisa ukuthi thina sishow nguNogwaja ukufisa ukuthi ngathi singakulekelela ngakho kakhulu. Njengoba ngize ngabhala la kwishow bengicela nje ukuthi mangathola usizo lokuthi ngisizakale ngibe right nami ngibone ukuthi hayi yonke into yami isi right. Ngoba khona ngezwe ukuthi hayi kunzima. Kunzima impela. Akuzwa bhuti omdala. Manje mfowethu abantwana nje unabo zikhona izingane onazo noma nje futhi kwenzakalani lapho? Ingane ikhona enginayo kodwa yabo nje ngendlela okwenzeka ngayo manje ayi ngathi sekoba nzima. Ngoba wangiyangitshela nalenyanga yathi hayi lo muntu abakufake kade becuphe ngawo lapha kuyoba nzima ukuthi nezingane ugcine uyithole. Manje lengane othi ikhona wayithola lo muntu ungakahlangani naye noma usuhlangene naye? Hayi ngangakahlangani naye ngithola lengane. Nakhona lo muntu ngimthola nje ngoba ngangisemthekwini emsebenzini. Nakhona ngithi ngiyayijolela nje kanti angazi ukuthi hayi ngifake enkingeni. Manje Qhawe Lesizwe engifisa ukukuthola la ukuthi umama lo waseMalawi ngoba uthi wagcina wenze njani uhlukanile naye. Angithi kunjalo Qhawe Lesizwe. Yebo kunjalo. Ngifisa ukuthola mfowethu ukuthi lana ke umama yena after usutholile ukuthi kahlahle lo mama wacushwa and wacushwa umuntu wangaphandle ukuthi wakhona yini ukuthi uzame imizamo ukuthi uhlangane naye umbekele udaba ukuthi mama kahlahle kuyabheda ngiyagula la and lento lena into yenziwa umuntu wakho noma iso ubaba wengane zakho omshiye kuphi eMalawi ezi inyanga ikuvezile ukuthi lo muntu wacushwa umuntu wakuphi waseMalawi. Ngazama ukuthi ngikuye ngiyombikela ukuthi hey nginenkinga phele kanjena. Ngangabe ngisamthola lapha eThekwini eNanda la kade ehlala khona wathiwa hayi akasekho lo muntu usena 2 months onke ehambile esemakhaya. Hayi ngazama ukumzama nasefonini kwasho ukuthi hayi asitholani efonini. Ngabona ukuthi nami kunzima kakhulu kungibambile lento. Ngabona ukuthi hayi kungcono ngeke ngihambe ngiye kumuntu engingathola kuye usizo. Hayi mangifika kumuntu washo wathi hayi koba nzima ukuthi ngingasizakala ngoba umuntu owasebenzisa umuntu wangaphandle kumele ngithole yena lo muntu lona engangilele naye. Hey inkinga enkulu okusho ukuthi ivalkhishwa ngelinyevu. Bo into kanjalo impela. And lo muntu ushuthi inyanga yangempela ngoba kuba mhlawumbe kwakuyinyanga yokudlala yayoyidlela nje imali yakho ikunike lo muthi yanginika wona bese kuphela kanjalo Qhawe Lesizwe. Hayi impela wazama impela washo kwathi hayi angeke kube lula ukuthi ngisizakale. Yena wazama ukunginika okuncane washo nje ukuthi hayi koba nzima ukuthi ngingasizakala komele kudingakale wona lo muthi lo suka le ngaphandle eMalawi. Okusho ukuthi inkinga enkulu la ukuthi ukuzulapheka Qhawe Lesizwe kumele uthole lo muntu waseMalawi noma uthole yena lo mama lona. Washo kanjalo impela ukuthi kumele ngithole yena lo mama noma ngithole umuthi wakhona ngale eMalawi. Babukeli uyayizwela nawe lapho ke ekhaya ukuthi umfowethu unenkinga yokuthi lo muntu owayethandana naye owaseMalawi akabange sakhona ukuthi emthole kuphi ingcingweni eyokhona ukuthi embekele semama phela nakho ngiyagula njengamanje. Kodwa ke asazi bafowethu ukuthi senze njani
sisebenze nezinyanga kulolu daba noma siqhubeke sisebenzise odokotela. Kepha ke umfowethu siyozwa kuye naye ukuthi kahlahle yena ikuphi akufisayo ukuthi simlekelele ngakho thina sisho ngunogwaja. But omdala sisaqhubeka la mfowethu ukuthi ngifisa ukuthola ukuthi mfowethu ugcine nini mhlambe wena ukuthi uphinde uhambe uyozama ukuchecka yona lenkinga obhekane nayo. Ngeke ngayozama last year ukuyozama nje ukuthi ngisizakale. Kwasho ukuthi hayi lutho ngiyachitheka kufunakala lo muntu lo. Manje mfowethu engifisa ukuthola ukuthi njengamanje kuphi mhlambe mfowethu ongathi uphila ngakho mhlambe ukuthithibalisa ngakho ngoba ushilo ukuthi ngathi khona ubhlungu owabuzwa la. Angazi noma kade uqinisile mawuthi khona ubhlungu owawubuzwa la engathi esinyeni yini. Bengiqinisile impela kukhona owazama lo baba engaya kukho ukunginika ukuthi ngithithibeze lana njengembiza wathi ngizoyiphuza wanginika nensizi ukuthi ngikhothe enye ngichathe kwathi ukuthithibala nje kulezo insuku hayi kwaphinde kwaqala phansi. Babukeli nezwela lapho ke ekhaya ukuthi umfowethu ngempela ubambekile. Angazi bafowethu bengifisa ukuthi nanoma ngawubani okuzofinyelela kuye le video le ukuthi ekhona ukuthi ebhalele thina sisho silungisa ini ikhanda noma ngathiwa mhlambe ke udokotela noma inyanga. Bengifisa bafowethu ukuthi umfowethu usiba likhulu ekhona ukuthi elekeleleke. Ungasithinta ke laphana enkundleni zokuxhumana uma thola le video uyayibona laphana siyatholakala ku Facebook epagini silungisa ikhanda kanti kuma emails sikhona laphana ku email uyabhala ukuthi nje silungisa ikhanda 21@gmail.com. Siyabonga ababukeli emakhaya.